Ibhola libukelwa abantu abalinganisela ku 3.5 billion emhlabeni jikelele. Ngonyaka ofile lenze imali engango 52 billion amarandi. Kule ngqungquthela eThekwini kudingidwe ngezihloko eziningi ezifaka phakathi imihlomulo yabadlali nenkontileka kanjalo nezitifiketi zabaqeqeshi. Kepha izikhungo zeinkulisa zabadlali nokuthuthukisa kwabo emazingeni aphansi kukhulunywa kakhulu ngakho. Bathi ukuntuleka kolwazi olunzulu oluqoqo ososayensi ukulandela ukuthuthukiswa kwabadlali kungokunye ukuthuntabeza ibhola eAfrika. If we can start spending more money on looking at these early grassroots level players and developing them into our structures, we can then obviously create better players. Abaqeqeshi bagxeka ukungabikho kwemihlomulo eyanele kubadlali njengezinye zezizathu zokufudukela kwamanye amazwe kwabadlali. Umqeqeshi uJomosono uthi izikole nezinkulisa zabadlali zidinga abaqeqeshi abawufundele lo msebenzi. You look at the schools level, in the SAFA level, the people who are coaching there are people who are just passionate about the game. They do it for the love of it. Ukuthuthukiswa komkhakha wabesifazane ebholeni nakho kuqhamile kule ngqungquthela. So siyafisa ukuthi nala eningizimu Afrika nala eKwaZulu Natal abaxhasi ke basukume ngempela babone ukubaleka kokuxhasa kwebhola labantu besifazane. Le ngqungquthela iphela kusasa ngoLwesine. Ezindaba zenza SABC nguvusi Khumalo eThekwini.